You're sick. Streets wise. That is a click. My check 1 2 sicela ukhuluza kufike thina part time thina laba esikhumbuzayo. We never talk much mawukuthi unenkanje simvala umlomo ngebhamu sinawo phaphile njengawo ekubona bonke angakamboni ubengasiniki inkinga sibahlaba ngebhama plaza sibezwe labo beginning omrapper base O3 vele iphukuphuku ngibabuka emehlweni uze igazi lethi dukuduku. My check Iwesela nje. Ucaba ukuthi wenzani phela? mina Uyisawule lokuthuphela ekhaya. Kahle ungibambe ndoda phela. mina phela. Uma bheqeqeda ukwenzani? Hayi, ungaboni kabi marazi. Shayishane nje mina ntshontshini nekusangilone phakathi. I-challenge yakho ngale lokuthuphela ekhaya. No, phela marazi angithi iphethe ishane yamaster KG Waya Waya. Abantu khona beshama shale, phethe noma yini beza kanje. eAmerica bathola abaphethe inkukhu beza kanje. Thola ishane abaphethe igeja, trend too much. So nawe ngithi uthi ngiphathe laptop yabo. Alright, hayi, usuqedile kuyishaya ibuyisele phansi. Isha marazi angishuthi. Ushuthe ngoba zenjani? No marazi angishuthi phela khona uziqedile ishane ngiyisele laptop. Okay. I didn't clear quite. Alright. Take a shoot your son. Hi, car. Ratata. Ratata. Ay. Ratata. Ratata. Hey. Ratata. Hey, boys laptop right there. Ay. Marazo, asacet marazo. Phenung shoot. Ratata. Ratata. Hey. Ratata. Ratata. Hi. Ratata. Hi. Hey, wamfana. Buya phela uzoshuta mina. Ngiyathi ngiyayithanda lento. Hey. Wamfana. Hayibo. Hayibo. Wamfana. Umntakile aphephile la. What's your walls at first? Yiphi laptop yami? Hey, i-laptop yakho isathathwe nje uyumfana ushayishane nje. Imali, challenge. Challenge njani manje lokhuluma ngayo? Le Master KG le haratata. Le abantu baphesheya abaphatha ngole inkukhu, amakeja, yonke into. Ke laptop yami Iya i-laptop yakho. wahamba nje ngempela. Hawu. Uyitshontsile man. Manje kwazi uyazi le computer le thenga 14,000 le computer. 14,000. Hawu, nespeaker sami. Awulalele phara madoda. Yes sister, gebenge le phara, gebenge ngoko.